nokhuzana ngithi uyamazi naye akakwazi ukuthi isa ngoba naye engiswelizile. Nami nje kufanele ujwayele ukuthi vele ngizokubiza kanje. Angeni phela mina lapho. Lalela. Njengoba ukunwane eseyinduna leDondweni, ngizokucela ukuthi uze nalo bhuti wakho uzosebenza naye. Angakhohlisi ivi. Oh. Manje sesendi ngoba inkinga phela le kusemakhaya. Manje la ehlala khona iTV vele asinayo ekhaya. Ebeyibuka kubona okuhle kwabo ukuvulakazi. Khululeka. Yimbuti ngikutshela ukuthi uyabona nesikhathi esikitami ushada umvimbi, ashada nale ntombazana embi yasenkampani. Ngake ngayishaya inkampani ebhuti sinawe, sayishaya abakhulekani nabotunu. Balakanyana babaleka so sibaphethe ngenduku. Webhuti. Awusho. Njengoba wena ugcoke kahle kanje, mina ngigcoke so, kwenzakalani? Hayi phela bhuti angithi wena usaya kuthisha view. Mina vele sengiyasebenza. Okay, lalela. Phatha iCaptain zibe yi2 ngoba ngizoqashwa namhlanje futhi ngizoqala ukusebenza. Hayi khululeka bhuti uzodla nami wena. Bese ngikubalile. Okay bhuti. Ufaka amapiece enyama lana ayi3 echicken. Mina ngizodla 2 wena udla 1. We are the Manjingelane of course. We are Manjingelane of course. We are the Manjingelane of course. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of course. We are Manji. We are Manji. We are Manji, we are the Manjingelane of course. Labo mahlalele khona. Labo mahlalele khona. Labo mahlalele khona. Labo mahlalele khona. Yabahlaba. Mhlabuhlaba le mahlalele mhlabuhlaba yabahlaba mhlabuhlaba mahlalele tulululele Awu dimanje kwambona. Uyabona vele namphathi wami ngifike nomfowethu lo ebengikutshela ngaye okuhle ngaye ukuthi yena futhi ufundile. Hayi kulungile umshiye nami la ngithi kumhlaba ngembuzo esadlulela phambili. Lalela ke la wena hamba uyele emayini ufike uthatha uhlatshwayo umusele emayini lo wesizwe esikhulu bese uthatha umhlongo lo owandile umse ngale OTK ayosebenzela khona. Hawu mphathi wami uhlatshwa ngoba nesisi esingaka angagijima afice siphi igebengu ngoba igijima kangaka nje. Wena lalela lokho engikushoyo ngoba laba bafana laba basesikaPruza ungakwazi ukuthi uhlatshwa abhekane nabo uma befika lapha ngavela abashaye ngechokes leyo. Hayi ake ngenze njalo mphathi wami. Kulungile. Ndoda enkulu konje igama ngubani? Oh mnumzane mina ngihlafaza igazi kodwa ngamakhaya. Ngoba ungakamadlala mnumzane kodwa ke nginokusebenzisa unkosi ngoba umama wakaNkosi umama wami ongizalayo umama wakaNkosi le kaNqosho khabodumisa udumisa lo odlala ibhola yamazimoso. Hayi azozana nodumisa thina la. Unobuhle noThomas laba kavulakazi yabazi unobuhle nje lo omfishane omise kwesavana yamazini. Lalela la wena madlala. La ubuza imibuzo yemina wena uyaphendula siyezwana. Hayi niyezwa mnumzane. Ufundile? Ngifundile mnumzane am education mina ngifundile. Ufundele? Ngifunde i-crash ngayingena eZandspruit. Ngayingena eZandspruit i-crash ngase ngifunda naseBangkok. eBangkok ngangishaya eBangkok. Ngikhuluma nawe nje ngake ngapompa bafana baselangeni ulona le bathi umsindisi uSimphiwe lo hamba adumisile. Ngake ngabashaya ngangidedela. Kodwa ke ngaqeda isikole eGlenland.
Okay. Imaths uyayazi? Ngiyayazi maths. 4 plus 4. 4 plus 4 is equal to 10 minus 2. I-English uyayazi? Yebo ngiyayazi English. Uyabona nje lo phuma la. Umfowethu omncane umbheka phansi. Umbheka phansi bekadorgelwa yimi iEnglish ngoba yena she not well connected in English. Bekadorgelwa yimi English mina ngishaye lo ngqo ngeEnglish. Hayi ngiyezwa. Uyayazi ML? ML ngiyayazi mnumzane. Ngiphelele yona. YONA. Ngithe mina uyayazi na i-ML? Ngathi yebo. Ngathi ngimpelele yona. YONA. I-ML leyo. Mnumzane, wena uthe i-ML ngiyayazi. Ngathi mina yebo. Wathi wena ngipelele yona. Ngathi mina YONA. Uyona loyo. Awukathe ngipela igama elithi ML. Uthe ngipele yona. Hayi. Sathi usuyeka. Njengoba uzosebenza la, uzosebenza nalomfowenu lo umbheka phansi. Nizosebenzela khona la e-ML. Okwamanje mina ngiqedile ngawe ngembuzo, ungadlulela ngale kundodakazi. Uzothi nawe ukuthi akuhlabe ngembuzo ethize. Oh. Mnumzane sungibuzile muso. Manje masolo nishintshana ngami ngathi mina mic yase studio mina lokuthi konke nokwebhimbi nje makufuna ukushinga qondana nemic kushinge. Hawu. Wemadlala. La iyo indlela esisebenza ngayo. Ufika uqalela kimi, ngibuze lokho ngibuza khona bese udlulela ngale kundodakazi na afike ukuhlabe ngembuzo yakhe bese uyapasa. Uma ukuthi lokho awufuni ukukwenza, hayi ukhululekile phela ungabuyela ekhaya. Hayi mnumzane. Anginankinga naloko mina. Net bengithi nami ngizama ukubeka umbono. Hamba ke nombono wakho uye ngale kundodakazi. Imande. Sanibona ndodakazi. Wena ubhuti uyambheka phansi. Yebo ndodakazi. Hayi wena. Ngiyini indodakazi wakho mina? Ho. Umtimandi ngale uthe ngize ngapha ngizothola udodakazi. Akusungu undodakazi. Ngiwuye. Ingani uthi wena usungudodakazi? Hayi phela ngundodakazi kubaba hayi kuwe. Wow. Lalela ke. Ngizokubuza imibuzo ke uzophendula wena. Mangabe uphendule right, umsebenzi uzothola sezwa. Khululeka buza imibuzo nkosazana. Okay. Ubani igama lengelo seyafika kuMaria. Mhla kuthi uzozala indodana eqamba igama elithiwa uJesu. Oh. Nkosazana kanti sizobe sigade ezulwini. Hayi, yokadala emhlabeni. Kodwa phela imibuzo ngiyibuza ngendlela yami. Pho angitshele nkosazana. Le ngilozi yafika kuMaria yafika 99 noma yafika ngephupho lekuMaria. Yenza kuye. Nami izoza kimi mangigadile. Hey. Wena kumele uphendule imibuzo yimini ubuza imibuzo ayiwena. Okay. Awu ungabuza nkosazana. Okay. Uma ngabe ebusuku gadile mhlambe noma ngabe nini kufika isigebengu wenza nje. Isigebengu sidubula amadolo ngiyasibopha. Okay. Mangabe kuduma izulu wenza njani? Ngishisa impepho. Hayike umsebenzi utholile. Angizwanga nkosazana uphinde. Ngithi umsebenzi utholile uphasile. Awuthengiye. Akuyimhla phansi gazi kodwa ngamakhala akuyimhla vuka ngibomade bakho. Asikumatha ngaphinda kanjani amotho. Athi mina ngasakhali. Bagela zipesa kindugu
wagiya ngesibhakela zipeza kinduku wagiya ngesibhakela zipeza kinduku Oh, ukuxoka. Uyafaneleka. Hayi, ekufaneleke mina nonkosazana ayikhululeka. Uyabona mina ngangithi mangigcokile vele ngikhuluma nale kubolezi. Bekhala boSarafina lo wase RDP, angikhulumi boSesimavuso. Umuzwa wathi hawu kodwa Nkosi yamhlapha igazi kodwa ngani kodwa ngamakhala. Ngisukhulu kanti ube emote vakuvuso wabomathamba amhlophe intabeni zakanqosho. Athi wasemosogcoke kahle kanje Nkosi yami maye umuhle. Hayi kahle wena, kungibamba ngamangala. Lalela kumele singale kubaba naye umbone. Okay, manje Nkosazana. Uthe angithi sizosebenza ngezigebengu nabantu abaphula umthetho. Yazi, nika isibhamu, unika uZankosi, ngadlalwe izigebengu. Akukadwa isibhamu la. Uzophatha idonki ipiri noZankosi. Hawu. Imoho. Makhamba isigebengu siphethe isibhamu mina ngizokwenza njani? Angeke vele kuze kuqhamuke igebengu. Mina ngisebenza ngoku-check omantshingelani ukuthi bangeni. Oh. Hayi. Asambe kumnumzana. Hayi, bantu amsengabe ngabuya. Ngifike ngamfaka lapha uHlatshwana. Kodwa ngibe sengafaka noBatista. Ngenzela ukuthi uBatista sibambe ngamanje isigebengu afike kuHlatshwana lale phezukwaso ngoba yena unesisi esikhulu. Hayi, usebenzile mfana wami. Uyabona into engiyithanda ngawe ukuthi le ngqondo yakho le iyasebenza. Ayifani nale kaShibamba. Oyeka iqembu lakhe, ayojoin iqembu lamaZulu. Hayi, ukhululeka wena mphathi wami. Mina vele yami inqondo iyasebenza. Ngisho nezigebengu zalandaweni ziyangazi zonke ukuthi inqondo yami iyasebenza. Futhi okunye ke wena mphathi wami, uyabona ngoba sesizosebenza noBhuti wami. Kuzobe ngathi siloyiwe ngenduku. Sizobaqeda abantu ngenduku la ndaweni. Mina ngifuna ukushaya nje ngathi uBig Show lapha kuno way out. Ngishaya into engabuye ekhaya. Hayi. Kodwa ningabe senilimaza abasebenzi nithi niyabe bathusa nje kancane. Hayi, khululeka wena mphathi wami. Kodwa ngiyakutshela yabo njengoba ngizosebenza noBhuti wami. uBhuti wami uJimmy Karate. Kuzonyiwa induku, bazophela abantu. Hayi, sobona khona. Yebo mphathi wami, hayi konke kuzohamba kahle. Yeah. Ngabona ukusebenza wakho muhle. Awu, hlafaza igazi ngamakhala. Hlafaza igazi kodwa ngani? Kodwa ngamakhala. Mzukulu kaNduku oMadeva Force osowalala waba mathemba amhlophe ezitabeni zabantu. Awu, zalo lami wavele wangifanela noSesibantwini. Hayi, Bhuti. Zahlala khatha wani mina yeso. Ungazongfanisa noSesibantwini, uyamdelela wena. Hey nina, ningazolwela lana. Umlo wami. Lo uyamdelela lo. Uzomfanisa noSesibantwini. Angathanda nje mina ngithi wena Bhuti ufana noPish Black up. Webheka phansi. Njengoba uGondwana sesebenza le eDonton. Wena manje usuzosebenza nalomfo wena lo. Konje uthe ubani igama lakhe? Oh, hayi, uhlafaza igazi kodwa ngani? Kodwa ngamakhala. Umzukulu kaNduku eMadeva bovu osewalala waba mathemba amhlophe le ezitabeni zakwaNgqushu. Manje kukho konke lokho kude okukhulumile. Ngoba lokho okukhulumile kungagcwala ama-ID amathathu kungamagama. Igama lona elilona iliphi? Uhlafaza igama mlo. Hlafaza. Uyakwazi ukushayela? Yebo. Okay ke. Nizohamba ngemoto. Ni-check omantshingelani ukuthi bangene bonke nokuthi umsebenzi bawenza right. Ongasebenzi kahle nemshaya nambopha. Ha, Bhuti. Awusho ukuthi siyinduna. Uyabona ke ngitshelile mina. Uyabona ukuqhatha. Kusebenzile buka sesikhundleni manje. Ungabusala. Hayi wena, uqhathe kusebenzile la. Induna enkulu umncedisi. Hayi, mina ngizwe kahle. Utheni? Uthi induna enkulu umncedisi. Hayi wena, hayi induna enkulu. Induna enkulu umncedisi. Uyezwa ke Bhuti. Bathi ungathi induna enkulu umncedisi, kuthiwa induna enkulu umncedisi. Hawu.
Ngoba nawe usho into efanayo ukuthi induna enkulu. Sithi thina induna enkulu ngumncedisi. Uyezwa ke bhuti, nabo bathi induna enkulu. Ake sengizoyikhahlela phela manje. Sesikhahlelelwa manje, sikhahlelelwa indunu. Lo yami incane kangaka Nkosi yami ngathi ngilo sesidudla lo womise kwecarrot lebambiza ngosishwapha ku TikTok. Manje sengakhahlelelwa indunu. Sebenze ngemi. Ngoba sinitshela into nina niyayishintsha. Sithi umncedisi uyena induna enkulu. Uyezwa bhuti, bathi induna enkulu umncedisi. Bhuti. Abakathi induna enkulu umncedisi. Aphinda athi induna enkulu. Uyezwa ke bhuti, ayikho kithi inkinga, nabo basho lento le esiyishoyo nathi, bathi induna enkulu umncedisi. Bhuti, uyabona izosusa umsindo lento yenduna enkulu. Izosusa umsindo ngoba siqeda kukhuzwa ngalento eshoyo wena ukuthi induna enkulu umncedisi. Bathe sithi induna enkulu umncedisi. Uzosuswa yini kanti umsindo bhuti? Induna enkulu. Angithona ukuthi umncedisi ngenduna enkulu kanti bathe sithi thina umncedisi induna enkulu. Futhi-kana mina sebenza ngabedementi. Hayi, asambe nalwa. Sikhohlwe indaba le induna enkulu. Yini induna enkulu? Sesikhulele. Hayi la. Samba. Bafethu uNkulunkulu uvumile manje. Bathi kumele sibisele phezulu kumnikazi wezinto zonke. Ake siyise emazulwini. Ya ke bhuti, bengisafuna ukuchazela nje ukuthi la umsebenzi wethu thina nawo sibheka nje bonke labo mantshingelana ukuthi basebenza ngendlela eyiyo yini. Inkinga ke evama ukuthi ibe khona, abanye abomantshingelani la bayadelela, bafuna nje ukuthi baxebule nje ngenduku isikhathi eside ungaba yini. Khuleka bhuti. Uyabona ngenduku? Hayi mina ngeke. Ngiyakhahlela mina. Hayi mzala, uqinisile ke lapho. Kanti nami siyafana nawe. Noma ungabuza ulokhuzana ngesibhakela, noma ungabuza uGundwane. Hayi ngamshaya uGundwane mina ngeTombstone waquleka 3 days. Ubushayani lapha uGundwane. Phela ngeke ukuthi uyashaya ubushaya uGundwane. uGundwane vele kuyafana uma ushaya uGundwane. Ushaya amathambo njengesangoma. Hayi ima ke wo. Yazi nabe ngicabanga wona bhuti wami ukuthi ngike nje ngikufikise phela emsebenzini, ngikwamukele kahle nje. Sithenga ibhodlela. Ha? Umqondo omuhle loyo. Awusho ke. Ngeke basibambe yini bese ngiyacoshwa mina ngiqeda kuthola nje lo msebenzi. Hayi khulileka bhuti wami. Lokho kubekeka kimi ngeke sibanjwe. Alitholakala bhuti. Asithatha imoto ke sihambe siyohlola amantshingelane eqala bese sithola ibhodlela nokokudesha. Hayi idash izosibambelela. Funa ukulibamba nje mina lizwa ngama washing. Hayi lizakuyisa phela bhuti sisemsebenzini. Bhuti mina Samba. dala ngiphuza mina. Ngiphuza nabo umgumlwane. Yazi ndodakazi, into engiyithanda ngalombheka phansi. Uhlakaniphile lo mfana. Ngimthumela lapha emayini ukuthi ayenza nje into ezimbala. Wafuka izinto enhle kakhulu kabi. Hayi, kodwa mina baba sengiyakholwa manje ukuthi umuntu omubi unomqondo okhaliphile. Hayi bonke. Buka nje nabo ubheka icele. Akunalutho la ekhanda, nabo pitch black afro. Baqhuba ububi phambili, ekhanda lapha amanzi nje kunalutho. Hayi kodwa uqinisile. Buka nabo sikomota ababi, kodwa umqondo lutho. Ingqondo imfisha udlula ubude bukama-yogurt. Ya, khona kunjalo. Hey, dodakazi, uyazi ngifuna ukuthi le company le ikunene security services siyikhulise kube yiyona nje i-company eyaziwayo la eMzansi. Hayi kanti khuleka baba kuzoba njalo nami vele ngisebenzela lokho. Kanti futhi yabo la besiyokhulumela khona umsebenzi emayini. Hayi cha, baye babazi uniform yethu shene ngizwile bakhuluma. Hayi bathi top class. Hayi, yona yinhle kakhulu i-uniform yethu. Kanti ke nabasebenzi bethu bahlelekile. Hayi phela. Angithi uyazi ukuthi abanye ngibalungisa ngenduku. Phela abaningi vele around sebayazi ukuthi mangabe kukhulunywa ngoHelly nene kusuke kukhulunywa ngobani. Bonke laba abhekisa imindeni ukhipha ngamadlebe mina kanjalo. Ya, hayi
Yeah, no. Find out sisebenze impela sikhulise le company. Hayi, ngempela baba. So banje. We are the Manjingelano, we are Manji, we are Manji, we are Manji, we are the Manjingelano, we are Manji, we are Manji, we are Manji, we are the Manjingelano, Sabu Sabu Masalele. Sabu sabu masalele kun, sabu sabu masalele kun, sabu sabu masalele kun, sabu saba, yaba saba, sabu saba, sabu sale masalele kun, sabu saba, yaba saba. Sabu sabu masalele